Wayengenza wethu ngibile namukele kuzonke indawo la ngizofika khona le video ngumsizi aka Osolwa art. Mina mabuqala ngena kule channel qinisekisa ucinisele subscribe uzothola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Sizokuyibona la kule video igama lami ngulindo kuhle ndimande iminyango 29 ungomunye kwabasolwa ababoshelwe ukubulala aka nomngane wakhe. Kanti ke uthi amaphoyisa afike ekhaya kubo atshengisa ke uma wakhe ukuthi ithuna lakhe lizoba kephi ke nendawo uma ke engazinikele emaphoyiseni. Kuba uthi ke uthola ucingo uma wakhe emtshela ukuthi ke bekufika kwamaphoyisa ebekufuna angikhombisa ukuthi ithuna lakho lizoba kephi nendawo uma ke ngazinikele. Uqhuba kathi uma esenza ke imizamo yokuthi uma kube esenza ke imizamo ukuthi aphuthume khona epolice noma ke emaphoyiseni ukuze phela ithuna lakhe lingabi khona kanti uzohlangana nelinye iphoyisa lamtshela ke into efanayo ukuthi ke bese yokufuna safika ke sabona nendawo lapho ithuna lakho lizoba khona lizoba ke ngasesibayeni sezinkomo kusho ke iphoyisa. Ulindo kuhle ke noma ke ulinde kuhle ubeke esethatha ummeli wakhe baphuthuma ke banikela noma ke bayozinikela kepha ke uthi ke uhleleke okwaphika wonke kamacala abeke wona. Ngifisa ukuthi ngizovola wakho nombono ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba hlanga lapha kwi comment section.